Makhosi amakhulu, sanamukela kwiKhanyisani TV. Mawumusha kwi-channel siyacela usubscribe khona uzokwazi ukuthola amavidiyo esikhathi siwakhiqiza. Namhlanje ngizokhuluma ngodaba ojulile engibona ukuthi nehlupha zonke iy'ngane zethongo. Sinenkinga la, ngeke ngiqale kanje. Bangaki kunina mawukuthi mhlawumbe semsebenzini emini, once wadla ilantshi uvele ukhathale engathi ungalala, noma mhlawumbe sekhaya make wadla ukuthi ungalala, noma mhlawumbe mawudla ukudla okuthize mhlawumbe njengophuthu ungathi ungalala. Omunye umuntu akathi hhayi ngeke ngisiphathe isikhaftini uma ngemsebenzini ngoba uma ngingadla ngiyazela. Ngizama ukuyaphi? Khona umuntu okadle igobongo lethongo, lidle igobongo. Khumbule uma udla igobongo usudlisa abantu abadala ukudla kwabo, ubanika insipho yabo. Manje ngesikhathi ulidle lelo gobongo lelo kusuke kudla idlozi lakho, nalo idlozi lakho liyafana nawo. Khona amadlozi mase sedlile la khona usuthi awusengiliqedile igobongo lami, zathula izinto. Idlozi lakho liyafana nawe njengomuntu ophilayo. Khona amadlozi makadla igobongo athi ayi cha, angeke ngilale ngaze ngakhathala. Lilale kakhulu nakuqala idlozi lilale kakhulu. Hhayi cha, logobela ayisebenzi imithi yakhe. Hhayi cha, le nyanga ayisebenzi imithi yakhe. Cha, idlozi nalo liyafana nawe, selidlile athi awuthi ngithi ukulala kancane ngiyazela, lizumeke. Awusaboni, awusezwa, asibhoboki isipho. Akukona ukuthi impande ayisebenzanga, idlozi lilele. Ngikulinganisele nje, umkhulu wami mina ngake ngamphupha, omunye engisebenza ngayo, noma engizothini osebenza ngami kuyithongo lakithi. Ngathi ngihlangana naye, ngathi mkhulu, angimbingelele nokumbingelela esibonakalisweni. Ngathi mkhulu, kuphi okuwokwami? Efike egqoke izembatho zakhe, wathi awunginike u-15 minutes. Wajika wahamba wangasemfuleni ngaphaphama. Kwadlula izinyanga ey'ntathu, kwafika elinye ikhehla lizongikhombisa imithi nezinye iy'mpande. Ngathi mina awu, muphi lo munye umkhulu okade ethe uzonginika izinto kodwa angeza? Wathi usho ukhokho wakho. Hhayi, methe uzobuya after 15 minutes, wecha useneva iminyaka ewu-15. Wathi eminyaka ewu-15 mengabuyi manje shuthi wena uzukwazi ukuqala izinto zakho uma usuno-45 noma una-55. Uyayizwa indaba? Manje wathi ingakho ngizokunika le mpande khona ezokwazi ukuthi akuphuthumele izinto. Omunye umuntu uthole ukuthi usewadlile amagobongo enza yonke into, khona amakhehla vele angawadli, badle laba abanye. Aseyafika amakhehla athi ngane zami cha, besinomona ukuthi yindaba nithola isipho sabantu abadala thina sahlula leso sipho. Sicela usigeze. Le nto niyenzeke kwenye ingane ade ngiyilapha nje, ithi kufika amakhehla athi cha, besingafuni ukupha isipho noma ifa ngoba sizibuza kanjani ingane izothola thina leyo singakutholanga. Ufuna ulwazi ukuthi abantu abadala balungiselela kanjani, idlozi elilelo livusa kanjani? Ngoba emagobongweni khona impande ofanele uyifake yokubohlisa lo kade kudliwa ithongo noma idlozi, ukulingadle uma seliyazumeka. Uyayazi leyo mpande yini? Ingakho kubalulekile-ke amakhosi amakhulu ukuthi uhlole ubheke ukuthi umuphi umoya ophethe ulungiselela kanjani. Dinga usizo 081 30 4198. Mawusamusha subscriber, makhosi amakhulu.